Nkosi ngcwele bungo bakho Baba wethu namandla wena ukugcwalisa inkazimulo yakho Baba wethu emhlabeni wonke wembathisa Baba bonke abakholwa kuwe imfihlakalo yegama lakho uMthixo akekho njengawe sikufanele isibongo Baba siyakudumisa entambama nanti bandla lakho wasithenga ngegazi ukuthi sibe ngabantwana basezulwini futhi siyibo kodizwe futhi alisazi ngoba ningakwazanga wena Baba siyabonga Nkosi Jesu Kristu waseNazaretha senzele umusake nakuleyikhathi egameni lenkosi Jesu thatha udumo namandla nobukhosi nobungcwele kufanele Baba bonke abagulayo nabasenkingeni enkulu kulomhlaba Baba bahambele ubafikele Nkosi Jesu sinamandla isandla sakho siyabakhipha odakeni abantwana bakho Jehovah Nissi, we praise you, Jehovah CDK, we praise you, Jehovah Jireh, my God, you are our God in whom we trust you in everything, Lord Jesus, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Father, we glorify your holy name. Hallelujah. Siyabingelela egameni lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Amen. Sibonga ukuphinde sihlangane namhlanje ukuze sizohlephula isinkwa ezwini likaNkulunkulu. Hallelujah. Akekho komunye singamkhonza ngaphandle kwakhe sibonga abafundisi aba-arrangile yonke uhlelo ukuthi sikwazi ukuhlangana kwabo Peter nomndeni wakhe egameni lenkosi Jesu. Hallelujah. Siphile esikhathini sokugcina abazalwane. That's why kufuneka sifunde kakhulu izwi lekhathi futhi sifunde kakhulu iziprofeto kakhulu ukuthi zona zithini. Hallelujah. Ngoba ngalesikhathi uJesu ezozalwa babe lokho behlola imbhalo ukuthi uzozalelwaphi futhi uzozalwa nini. Hallelujah. Bedidekile kwadideka amakhosi kwadideka oFaro baze babuza ukuthi makuvela izazi ziqhamuke empumalanga zilandele isitaba. Hayi, hallelujah. Nathi kunezinto esilandelayo manje ezikhombayo ukuthi kuyahanjwa. Hayi, ungasaphuma emkhumbini. Ngike ngithi ngangashumayela umlayezo baPeter uthi abaningi ngalesikhathi umkhumbi umno wakho umkhumbi abaningi abantu bangena emkhumbini. Angisho kujwayelekile ukuthi makwakhiwa into engazathi is amazing emhlabeni abantu bayangena bazoyihlola. Bangena emkhumbini kaNoah phakathi bathe imara lelikhehla lwakhile lo mkhumbi wazi wamuhle. Awu haleluya. Bathe wazi wamuhle umkhumbi kaNoah bawubheka bathe ibheka lelikhehla. Lelikhehla kanti kodwa manje wakhe endaweni errong. Wakhe ama-inspector ngalezo khathi. Athi wakhe endaweni errong umkhumbi. Bekungameli wakhe Soweto. Ngabe wakhe Durban man. Bowuzokwenzela imali. Hallelujah. Sebengenile phakathi bangena emakamereni wonke. Kodwa ngale kathi sekunethe imvula abazange babengekho phakathi. Amen. Hallelujah. So ungasaphumi bangena baphuma. Babefika emkhumbini bewuhlola. Bawubheka umkhumbi omkhulu kangaka no. Wakhala. Akhona namanzi ayaseduzane la ngathi makumaningi. Ingazathi inqondo iyalahleka. Amen. Kanti akho inqondo elahlekayo. Sekukhuluma iwashi lasezulwini. Hallelujah. So sisesikhathini esinzima abazalwane lapho izinto abanye babuyele emuva manje. Abaningi babuyele emuva manje. Babuyeliswa iziprofeto zamanga ezifike zabalimaza. Hallelujah. Kanti bekuyiplan le-enemy. Hallelujah. Ukuze babuleke emuva abantu ngeke babuyele emuva uSathana ngeke. uSathana ufanele abe khona. Uyo umastermind la muntu. Amen. Azaziel ama-angela abo-general ama-angela amangabo-general ezulu uNkulunkulu wayewadala abangabo-general like abo-Michael nabo-Gabriel nabo-Raphael namanye abo-Uriel in heaven. Hallelujah. Nama-seraph nama-legion. Hallelujah. Manje uNkulunkulu labantu uNkulunkulu yazi uma ungakufundela kulokhu uze ku-chapter 28 kaHezekiya uku-understand ukuthi uSathane bekangubani. Understand ku-chapter 17 bese u-understand ku-chapter 14 ka-Isaiah. Ku-chapter 28 no-chapter 14 ka-Isaiah ubone uSathane bekungubani. Lithi bekuyingilosi enkulu ezulwini. Wadukisa iy'ngilosi ezulwini eziphila ezulwini noNkulunkulu. How much more thina singekho ezulwini ungakazi ufike. Hallelujah. Amen. So ukudeceive usesekhona la, ukucindezela usesekhona la. Aveze iprofeto zamanga ezizokuluzisa inhliziyo.
Hallelujah. Amen. Sesikhathini esinzima ukuze ubone funda lapha ku Matthew 24. Esiqale nje ku Matthew 24 sithi nje ukuthi kancane. Hallelujah. Ngoba kahle kahle ngibheke lapha ku chapter number 12 ka Daniel. Kodwa uNkulunkulu ubeka kuba kuningi nje no chapter number 5 ka Isaiah. Hallelujah. Kodwa ngesifunde zonke ngenxa yesikhathi. Ngoba zonke zidinga isikhathi. Hallelujah. Awuqale la ku verse number 3. Angazi uNkulunkulu seyangiphindisa manje lama chapter. Angazi sekumele ngiwaphinde nje lo ngiwaphinda ngoba isikhathi osukuso sekuyiso sekudingeka zona le incwadi. Hallelujah. Amen. Angisho ngoba kurola out i-ID, i-digital ID. Angisho nizwile le yase UK. Sekumele niqaleke manje libeke kuma diary ukuthi i-digital seyiqalile elokuzi e-UK. Ngoba seyiqalile e-UK angisho kunabazalwane e-UK. Angisho kunabazalwane. Amen. So nabazalwane mase operate digital. Angisho babhalile lapho ukuthi comparison. Le digital. So ngoba seyi comparison angisho kunabazalwane la. Amen. Nabazalwane very soon bazobe sebephelelwe ukudla. Sebe limited sebekunezinto la bangasavumelekile ukuyithinta. Sebe limited sekunendawo la kungasavumelekile bangene khona. Ekudleni bazobe bengasavumelekile ukuyothenga ukudla very soon. Amen. So ngoba yenzeka leyo nto sekuyasho ukuthi where we are now. Ngoba kuzofika isikhathi la bethi bengasana kudla at all. Funeke benze neke bakhale. Bathi uNkulunkulu sisenkingeni manje. Sisenkingeni. So ngoba besenkingeni bona bekhala uNkulunkulu namanye wama country azojoyina nawo because mase iqale la funeke kujoyine namanye ama country. And ngani kade joyina lawo ama country anabazalwana ngisho nawo. Amen. Hallelujah. Amen. Siyahamba isikhathi bayaphelelwa labo bazalwana basenalutho abasenandawo yokuhlala. Kumele bakhale kuba. And uJesu ngale kathi bekhala kumforce ukuthi ngcono ngibathathe. And maye bathathe akeze ukuthatha bona bodwa. Uzothatha bonke abazalwane basemhlabeni. Amen. Hallelujah. Amen. So ke that's why ifuneke kugcwaliseke le prophet ke manje. Indlala lezofika akusindlala ukuthi indlala ngoba kuyindlala. Kodwa indlala ngoba kuplaniwe ukuthi awukwazi ukujoyina ungalambanga. Awukwazi ukuthatha the mark ungaphushwa isimo. Hallelujah. So isimo sobe sikuphusha enindlala bazobe beyenza ngabomu. That is why emhlabeni kwadinga ukuthi baqine yonke into ama resources abantu abaphila ngawo. Njengamanje sila elokishini akho ngisho igarden yespinach sami. Because why funeke bayibulale lezo zinto siphele. Ungabikho la uzodependa khona mase kufike lesikhathi. Hallelujah. Into yaziyo wena mawufuna ukudla kufanele uye Shoprite. And iShoprite iona ngobani? Ionwa yibo. Oh, amen. Naba babizwa ukuthiwa ngama secret society or ngama Freemason or ngama Illuminati. Lawo ngama agent. Kunabanye abaphezulu kwabo. Hallelujah. Okufanele ba control umhlaba. Abakwazi ukubamba abazalwane unless khona into ofanele bayichiefte kubo abadepende kubo. Mawudepende emanzini wabo fanele ba stop amazwi wabo ukuze wena uzongena kubo. Amen. That's why ikathi uJesu ayibhala lencwadi elikhuza ukuthi ngaleso sikhathi ongenalo uphawu angeke athenge angeke athengise engenalo uphawu lesimo because isimo sikhomba ukuthi hamba othenga uthengise ukuze uphile. Amen. So fanele babulale lezo zinto odepende kuzo ukuze uzothatha the mark. Angeke uyithathe mark unless khona labakuswishe khona. So ngoba iqala ke le iqala ngepurpose ukuthi khona amanye ama country azolokho ejoyina. And into ezowenza ukuthi ajoyine uyazini ukuthi labantu bayenza baya trader bayenza trade bayahwebelana.
i-country ne-country dependa kwelinye i-country. Amen. Kuba nezinto eziphuma la kule country ziye kulapha ukuze le country lizokunye likulethe la so that bezokwazi ukuphilisana. That's the system of the Antichrist ukuthi kuphilwe kanjalo. Amen. Hallelujah. So uma ke bephila uma ngabe udepende e-country enjenge USA ukuthi i-USA is supplier ngamaqanda or ngenyama. Hallelujah. Kusho ukuthi mayithi thina asakwazi ukuhwebelana nani unless nijoyina kule system yethu. Amen. Then bese lithi le country okay nathi si introduce the system. Amen. So that isokwazi ukuqhubeka sihwebelana. Basekhuluma very nice, wise, very wise, very bahlakaniphile. Iplane many years later. Hallelujah. Amen. Lo kuyo we. Amen. Amen. Awufunde ku verse number 3 lapho. Matthew chapter 24 verse number 3. Matthew 24, verse number 3. Ngimfunda ngabo verse number 3 bese ngaqala verse number 1 ukuze uunderstand. Kodwa ngifuna verse number 3 ukuthi uunderstand ukuthi kwenzekalani lapho. Isihloko sithi ukuchithwa kweJerusalema nokufika kwendodana yomuntu. Ukuchithwa kweJerusalema nokufika kwendodana yomuntu. Amen. Hallelujah. Funda verse number Verse 3. Esahleli entabeni yeminqumo, abafundi beza kuye bebodwa bathi, sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini nesibonakaliso sokuza kwakho. Asikubali. Kuyakuba nini? Sitshela ukuthi lokhu kuyoba nini? Nani? Nesibonakaliso sakho. Funde. Nesokuphela kwezwe. Nesibonakaliso sokuza kwakho kuyoba nini? Isibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe. Futhi Siya kuba yini na? siyokuba yini? Siyoba ama sign, sifuna ama sign. Amen. Le generation, the first generation abafundi abaphostoli bakaJesu la. Ababuza uJesu lo mbuzo. Uthi sitshele bakhuluma naye akakakhambi, akakabethelwa, akakashaywa. Amen. Kodwa sebembuza lo mbuzo. Sitshele uthi lokho kuyoba nini? Sibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwakho siyoba nini? Sitshele. Bafuna ukwazi. Abayibuzeli bona laba bantu. Amen. Ibhalwe lencwadi over 2000 years ago. Amen. Babengabuzeli bona. Umoya engcwele wayebafundisa ukuthi lalelani la. Kunama generation azoza emhlabeni. Awu amen. Amen. And lama generation azobe blank njengobe blank nje ama generation wamanje. Azobe ngazi lutho. Hallelujah. Amen. Kodwa funeke nibobekele umlayezo okufanele bahambe ngawo kulezo khathi zawo. Amen. Khuluma umoya engcwele la. Amen. Amen. Bona ngiyahlupha ukuthi ngikhothi phela sengiyale ku chapter 16 verse number 13 kaMeyi. Kodwa ungamthinti miyeke. Amen. Amen. Uthi ke la sitshela ukuthi le siyobona ngani Amen. akakakhuphuki kodwa sebembuza lo mbuzo. Uthi sibathi siyobona ngani siyokwazi ngani. Nayi answer ilandela. Ifunde ma. Verse 4. Yes. uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa muntu. Nayi answer yokuqala kaJesu. Qaphelani ninganjani? Ningadukiswa muntu. Awuye ngale ku Luka. Luka 21 ufunda verse 8. Funda verse 8. Qaphelani ningadukiswa muntu. Qaphelani ningadukiswa muntu. Qaphelani ningadukiswa muntu. 21 verse 8. Luka 21, verse 8. Isihloko sithi ukuchithwa kweJerusalema nokufika kwendodana yomuntu. Ihloko efanayo lezo ngisho yasizwe. Lesihloko leso sifundayo na ku Mark chapter 13 sinjalo. Amen. Siyafanana siyekele kodwa isihloko. Amen. Nakuma le hloko zilandelana kulama chapter 03. Amen. Ku Matthew 24 siyafana isihloko. Amen. Ku Mark chapter 13 ziyafana ihloko. Le incwadi zo 3 ziyafanana. U Matthew 24
uJesu ayifakaze kumakho athi nakumakho ithi ngiyilobe ngilobela la generation ezayo athi ku21 angiphinde kuLuka ngilobele le generation ukuthi makufika le ikhathi ayiqaphune lapha bese iyabheka ukuthi isikhathi sini lesi abakuso. Awu amen. Amen. Awufundele le verse. Amen. Verse 8. Wathi qaphelani ningadukiswa ngoba kuyokuza abaningi. Uyamuzwa nala uthini? Qaphelani ningadukiswa. Uthi ngoba kuyoza abangakanani? Abaningi. Angisho zwile kulesikhathi samanje ukuthi uprofetizwa ngisho abantwana abancane. Uyambona uSathane ungcole kanjani? Awu haleluya. Usebenzisa nabantwana. Amen. Bakhuluma amanga. iBhayibheli lisitshela ukuthi uSathane nguyise wamanga. Amen. Uma kukhulunywa into engenzeki kusho ukuthi lowo muntu uthunywa uyise. Awu amen. Ngoba lithi iBhayibheli qaphelani ningadukiswa ngoba kuyoza abaningi akushiwo ukuthi kuyoza ababili. Lithi iBhayibheli kuyoza abangakanani? Amen. Badukisa abaningi nabakhethiweyo bakungenzeka. Amen. Oh haleluya. Amen. Vule fundela le verse liphinde uqede. Wathi qaphelani ningadukiswa ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi Kuyoza abangakanani? Abaningi. bathi nginguye. Bathi futhi isikhathi sesisondele. Awuphinde lapha isikhathi sinjani la? Sesisondele. Bazokhomba nesikhathi. Awu amen esontweni. Amen. Bakubekele nanesikhathi. Amen. Ngoba isikhathi sokudukiswa kwabaningi. Bedukiswa ngabaningi. Awu amen. Amen. Kunamadoda la eBhayibhelini. uEliya wakwabhekana nabaprofeti bakaBhali ethi yena athi uEliya sekusele mina ngedwa. AbakaBhali bawu400 abaprofeti bayizwa abazalwane. Amen. Wathi uEliya yimi ngedwa engisele kodwa ngibhekene nabaprofeti bakaBhali abawu400. Hawu haleluya. Amen. Kodwa namhlanje fanele kubonakala uNkulunkulu weqiniso. Awu haleluya. Amen. Ukuthi ngibani ohamba noNkulunkulu weqiniso ekhuluma nabayi400 eyedwa. Kwabonakala uJehova emeka kuEliya. Ake ngikusho lokhu ukuze uhambe kahle evangelini noNkulunkulu. Awu amen. Kunezinto ezintathu ekumele itholakale kuwe. Hawu haleluya. Uyakholwa uphila ngalo ivangeli kodwa kunezinto ezintathu efanele itholakale kuwe. Amazalwane abaningi banamhlanje bayalushumayela ivangeli bayaphila ngevangeli kodwa lezi zinto ezintathu ayiphelele kubo. Amen. Nkosi. Awu amen. Amen. Kunento yokuqala efanele itholakale kuwe ekholweni. Umkhuleko. Amen. Ikholo fanele likhuleke. Haleluya. Seasonal out of season. Lihlala emkhulekweni ikholwa. Awu amen. Liphinde lifast ikholo libe ikholo elijwayelene nokuzila. Ukuze ienemy ingakwazi ukungena. Amen. Kodwa lezi ezimbili azimhlusi uSathane eduzane nawo. Awu uyangizwa? Amen. Lo mkhuleko nalokuzila akumsusa uSathane. Ngoba uke wasifika kuJesu uJesu ezile 40 days. Wafika uSathane. Awu amen. Amen. Kodwa la lokho kuthatha ufanele kutholakala ekholweni. Kwatholakala ukuthi uJesu esefithandazile, esezilile, kwatholakala unumber 3 ubungcwele. Amen. Ivangeli namhlanje linabo ubungcwele. Bayathandaza bayashumayela. Bayazila kodwa ubungcwele abukho. Awu amen. Basuke bamenana nobungcwele. Kusho ukuthi iTrinity awunayo wena. Amen. Kulula ukuthi uSathane mayifika kushaye phansi. Amen. Awabona amakhono amaningi ashayekile nje. Ayethuthumela mina bengidrive abaphinde. Ngale 23 ababeyibekile. Bengisukela la mina ngizele KZN. Amen. Kodwa lokho ukuthi kuye 23. Awu amen. Amen. Ngenendaba futhi. Amen. Ngoba ngaze zangena la kimi. Amen. Awu haleluya. Ngoba ngazizwa ukuthi izwi lithini.
izwi lisifundisa ukuhlala ulungile fanele le trinity itholakale kuwe uyakhule uyikholwa elikhulekayo uyikholwa elifastayo uyikholwa eliphila Amen. akufanele kutholakala izinto zabezizwe kuwe ukuze uphile ngobungcwele akungatholakala izinto zasezweni kuwe oh amen akungatholakala izinto zaseBhabhiloni kuwe ngoba wena uphila ngani akufanele ufane naleli lizwe amen ungalingisi nabantu bakuleli lizwe lithi iBhayibheli niguqula ukwenziwe ibentshe ingqondo yenu chapter 12 Amen. kaRoma hallelujah how amen a transformation of a mind yadingeka kumzalwane ikhola manje ngaka transformer lisala likhola lingakwazi ukuphila ngobungcwele kodwa ikhola selishintshiwe laguqula ukwenziwe ibentshe ingqondo yalo liphila ngobungcwele kulomhlaba amen la kuthiwa ngeke uphile khona ngobungcwele uyaphila la Amen. Amen. awu amen Amen. so ke la funda uqedile verse number 8 uqedile cela ufundele yena bese uyamqeda bathi futhi isikhathi sesisondele maningabalandeli ningezene maningabalandeli kodwa bayalandelwa kulesi sikhathi balandelwa babeka izikhathi zabo haleluya akusize kaJesu izikhathi zabantu uJesu uthe isikhathi zakhe uthi uyazi washo kaJesu lipi ilelo hlala nilungile ngokuba isuku nohora lwazi haleluya abengeke kaphendukela aphambane nezwi lakhe ngoba lithi iBhayibheli uliphakamisile izwi lakhe ngaphezulu yonke into haleluya 138 uliphakamise ngaphezulu yonke into haleluya izwi lakhe ngakho ke ngeke aphambane nezwi lakhe ustill abufuna ubungcwele evangelini manje ke mawunobungcwele uSathane noma ngafika akakwazi ukukushaya phansi njengoba engakwazanga ukushaya uJesu haleluya kodwa uyafika yena afika athola ukuthi wena wembethe ubungcwele wena umbethe ingubo yasezulwini awu amen uJesu ayintanga amenza ukuthi angamshayi ukuthi wayembathe ingubo yasezulwini Amen. awucabange nje uJesu number 1 akazalanga ngokwentando yomuntu haleluya okwesibili ubuya ku-fasting okwesi-3 yindoda yomthandazo le kodwa uSathane kamesabango weza kuye waqonda Amen. ubokulalela kuJobe haleluya lithi iBhayibheli amadodana kaNkulunkulu eyovela kuNkulunkulu noSathane wayibone phakathi kwawo Amen. wavela phakathi kwamadodana kaNkulunkulu amadodana kaNkulunkulu ahamba aya kuNkulunkulu awamboni ukuthi ungaphakathi kwawo Bombeka uSathane isigebengu uyakwazi ukungena emadodeni bese ayawaprofethisa profeta amanga kanti uphakathi kwamadoda sengene yena sizolisumayela leli vangeli lekhathogcina sibekelwe lo mlayezo ukuthi nabaprofeti bamanga simelane nabo siqinile ekholweni awu haleluya lithi manje phinde le verse ifunde angifuni lizwe yimi ngiphela le verse verse 8 wathi qaphelani ningadukiswa ngokuba kuyokuza abaningi qaphelani ningasendana ngoba kuyoza abaningi ngegama lakhe awu amen bakhona bagcwele umhlaba wonke beze ngegama likabani uSathane akavele ngisathana emhlabeni ugqoka ingubo haleluya lithi iBhayibheli chapter 13 ugqoka ingubo haleluya ingubo haleluya ugqoka ingubo yemvu akenqini haleluya kanti ngaphakathi akusuSathane kodwa ugqokile haleluya haleluya bese azoprofeta amen funda ngiyakhoda verse 9 phinda verse 8 wathi qaphelani ningadukiswa ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi nginguye bathi futhi isikhathi sesisondele bathini abalandeli bathi isikhathi sinjani sesisondele uthi kodwa nina ningenzini la awu amen la kulandela uJesu akulandela abantu awu amen uthi ke mabethi isikhathi sesifikile ningabalandeli ngoba ngabadukisi besikhathi awu amen bavele ngesikhathi sabo umsebenzi wabo lo futhi ngawubenze lutho haleluya ngawubenze lutho yazi ukuthi bese batrainile abantu ngawubenze lutho
noma ungakhuluma ngesihoko ukhulume ngeke kube kuzwe ngoba badlile kunomoya bawudlile Amen. once badla umoya abantu baphila ngaloko haleluya ukuze babone ukuthi basendaweni ero kufuneka kuphuma umoya manje umoya ungenile amen sikho lapha qhubeka sibuyele ku-24 Matthew 24 sibuyele lapha sizokwazi ukukhuluma verse 5 verse 5 ngokuba kuyokuza abaningi ngegama lami bathi mina ngikuKristu. buyela ku-verse 4 bese uyafika lapho ku-5 verse 4 uJesu waphendula wathi kubo qaphelani lingadukiswa muntu ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami yoza abangakanani abaningi kuba ngegama lami bathi mina ngikuKristu badukise abaningi. yes verse 6 niyakuzwa izimpi namahemuhemu ezimpi. ujampe lokho uye ku-verse number 8 verse number 8 kepha konke lokho kungukuqala kwemihelo. uqala kwani lokho Kwemihelo. haleluya Amen. kwalokho okukhulu okuzayo funda qhubeka verse 9 lapho-ke bayakunikhaphela osizini banibulaye niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. yes verse 10 khona-ke abaningi bayakukhubeka bakhaphelane bazondane. benzani bakhaphelane bazondane. uyabona ukuthi usathane ungena phakathi kwebantu bese ayalihlukanisa uthi kwenye indawo kuthiwa khona la kuLuka uthi uJesu ukhuluma noPetro uthi Petro lalela la nje usathane uyanifuna nina ukuba anihlunge njengokolweni bese athi kodwa mina nginikhulekele ukukholwa kwenu kungapheli wena mase ukholiwe uqinise nabafowenu ngoba nifunwa nguSathane. uyazi uma ungakubhekana naleya ndoda uyazi ukuthi ingubani yabantu uSathane uyokhetha ukuthi ukhonza uNkulunkulu noma ngathi izimo zinjani akahleki nanye into ehlekisayo le muntu ngendlela ne-enga ngayo akafune noyedwa umuntu ayizulini akanandaba futhi nabantu abaningi abaya esihogweni kodwa akafuna oyedwa ayizulini. Haleluya. Amen. Manje akanqena ukungena phakathi ebandleni lobungcwele afika afake yakhe deposit izinto zakhe. Haleluya. Ukuze ezodivide. Amen. Umsebenzi wakhe lo. Kodwa ke asikho la. Qhubeka. Verse 11. Ngifuna yena verse 11. Yes. Kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi badukise abaningi. Yes. Verse 12. Ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola uthando. Nanti ngiyilethile futhi. Uyezwa kuyovela abaprofeti abaningi emhlabeni. Bese lithi ngenxa yokwanda kobubi bese kuphola uthando. Abantu abaningi abazalwane bazoba lukewarm. Uzophila uyikholwa bese lukewarm because sekwande yini ububi. Hallelujah. Emhlabeni uzojwayela ukuthi vele kunje. Hallelujah. Bese uba lukewarm ube yikholwa elingashisi elingabandi kodwa eliphakathi nendawo. That's why last ngitshena ungabi ikholwa. Lo number 2 number 1 no number 2 angimfuni mina. Funa ikholwa elishisayo. Hayi ikholwa elibandayo, hayi ikholwa eliphakathi nendawo. Amen. Ngoba lelo kholwa liyithuluzi lika Sathane. That's why ngithi kuweke uma uyikholwa elingathandazi, elingafasti, elingaphili ngobungcwele, uwela phakathi kwalamakholwa amabili, elibandayo neliphakathi, ungabi ikholwa eliphakathi nendawo, futhi ungabi ikholwa elibandayo. Especially to this end time. Ngoba lithi iBhayibheli kungenxa kwanda kobu kuyophola uthando kwabaningi. Hallelujah. Abantu uzozwa uyokuzwa umuntu bekayikholwa eshisa, athi hayi mina sengiyekele lento yokholwa. Dala kuqanjwa amanye ngidlala mangithi uyabuya kabuye babuyele emva abantu. Hallelujah. Ngoba sekuphole ini uthando kwabaningi kube ngamakholwa aprethendayo ngabe ikholwa eliprethendayo especially ngesikhathi. Amen. Sesikhathini esenzima. Hallelujah. Amen. Funda verse number 15. Ujambe lokho kubili. Verse number 15. Yes. Ngakho ke nxa nibona amanyala encithakalo
ashiwo nguDaniel umprofeti emi endaweni engcwele ofundayo makaqaphele. Verse 16. Ngiphinde verse number 12. Verse number 13. Verse number 13. Kodwa okhuthazelayo ukuze kube sekupheleni nguyena oyakusindiswa. Okhuthazela kuze kube sesikhathini lapho nefokhathizela. Ulwela ukuthi uzuyosindiswa yobabuqhele. Hallelujah. Ngoba isikhathi sandlesi sokwanda kobubi. Manje iBhayibheli uma nibona amanyala lo verse 15 nencithakalo emendaweni engcwele esithi ufundayo makaqaphele. Isikhathi sokuqaphela lesophila kuso. Hallelujah. Amen. Ngijampele verse number 20 naye ngiyamdinga. Verse number 20. Yes. Khuleka Umlalele ku verse 20 nalama verse alandelayo lapho uthathini. Akhuluma ngalesikhathi esesondele la. Hallelujah. Funda. Khulekani ukuba kubaleka kwenu kungabi sebusika. Ngeke ngathi last thing ngathi kuzobe kubalekelwa. Why fanele kubaleka? Why fanele kubaleka makhona? Why athifuneka sikhuleke ukuthi kubaleka kwethu kungabi sebusika, kungabi nesabatha. Hallelujah. Amen. Angisho kuzobe kubalekelwa lento eqala le e-UK. Lento eqala e-UK kuzobe kubalekelwa yona. Angisho amakhola azobethi thina siyifuna. Amen. Hallelujah. Amen. Amile ugovernment athi abangayithathi abangazukuyithatha bazobe bezingelwa. Hallelujah. Amen. So manje uthi ke sekuza le ikhathi ke zokuthi khulekani ukuba ukubaleka kwenu. Uzobe ubalekela la ngisho umzi wakho la. Indlu yakho la. Why fanele ubaleke ushiye indlu yakho? Ukuthi kuzobe kungasaphileki kulomhlaba. Umhlaba uzobe sewuphendukele. Sewukutshengisa lento uJesu athi ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Athi ngoba ukuthanda izwe, uthando lweNkulunkulu alukho kuwe. Amen. Hallelujah. Amen. That's why uzobubaleka ngoba uzobuthanda uNkulunkulu ungathandi izwe. Izwe lizobe selihlanza. Aw hallelujah. Amen. So uthi khulekani kuba ukubaleka kwenu kungabi sebusika noma ngesabatha. Ngoba lapho kuba khona usizo engazange lube khona. Why fanele kubalekwe? Hallelujah. Kodwa ke noma kunjalo kuzobalekwa. Kusese ne hope uNkulunkulu asibekele yona. Funda iBhayibheli. Amen. Hayi sifuna sishumayele isikhathi sakhona. Amen. Funeka sikhuluma ngoba isikhathi sakhona. Funeka siwaqinisa amakhono ukuthi lesikhathi sesifikile. Yiso lesilithi iBhayibheli uqala kwemehelo yalesi sikhathi sokubaleka kubalekelwani. Wayifanele kubalekwe. Amen. Hallelujah. Amen. Funda. Verse 20. Khulekani ukuba ukubaleka kwenu kungabi sebusika nangesabatha. 21. Ngokuba lapho kuya kuba khona usizi olukhulu olungazange lube khona kwasekuqaleni kwezwe kuze kube manje nolungasayi kuba khona. Yes. Kuyobe kuqala lezo nsuku. Yes. Qhubeka. Verse 22. Uma lezo zinsuku zingafinyezwanga bekunesindiswe umuntu. Yazi le verse leli mfundisi. Le verse leli alifundayo manje. Leli alifundayo. Alifunda many years understand. Ngingakhuluma last ngathi kune verse elingale kuDaniel chapter number 12 verse number 10 no 11. Lawo ma verse ngawafunda many years. Phela kwama verse engangawazi ukuthi ayichaza ukuthini. Kodwa lama verse oyi2 ngiqala ukwazi ngo2020 ukuthi achazana. Hallelujah. Uthi la uma lezo zinsuku zingafinyezwanga ziphi insuku lezi enzobe ngijima ngazo kuphi entabeni. Oh. Hallelujah. Amen. Sizoya ku chapter 16 ku chapter 12 ngathi ngizomyeka. Chapter 12 kaDaniel ngoba naye kunesikhathi sakho kodwa uverse 4 wakhona kufanele simfunde. Fundele lapho funda lapho. Sizoya ku 16.
uma lezo zinsuku zingafinyezwanga bekungesindiswe muntu kepha ngenxa yabakhethiweyo uyezwa ke manje uyayizwa ke manje ngenxa yabanjani abakhethiweyo lezo zinsuku zokwenzani ziyofinyezwa ngenxa yabanjani yabakhethiweyo ngoba iqale eUK angazi imapha amakhantri alandelayo lezo zinsuku zokuhlupheka kwalaba amen bayothi mase beqala bekhala uJesu abesathi ngeke ba dala ngibekezela Hallelujah. Ume emhlabeni kodwa manje seyifika kwelinye izinga angikwazi ukubabekezelela mase bekhala abantwana bami bebulawa indlala emhlabeni ayakusenani sengiyadedela ngiyeke ngibalande hayi haleluya that is why athi akekho wazi isikhathi nehora ngoba mayiqala sazi ukuthi iyobe ingakanani ngalesikhathi haleluya akudlalwa ngoba uyiplan leya amen iplan leminyaka haleluya lena lenzekayo iplan leminyaka haleluya lena belenzeka ngo2020 bekuyiplan liveza ukuthi sekuyiwaphi manje amen ngeke ngasho mayelana nomlayezo wama labor pain Amen. ningamangali ke bomama nithi awubazela ngoba Amen. awu haleluya Amen. ama labor pain ngathi nangikhuluma ngama labor pain ukuthi ama labor pain aneyigaba ezingaba u4 Amen. ileso qala sokuconceive ilabor pain yakona sokuconceive ukuthi manje khona sokubambile sokuketchupile haleluya kube nala sekukhula khona haleluya istage zakhona haleluya bese kuba no number 3 la aphenduka khona amen Amen. maye sephenduka sekufanele wazi ukuthi yini lezo zalo amen so nalento lesikhathi sesikuzo sinezikhathi zakhona sinama sections wakhona ukuthi kuqala le sibheke ukuthi ihamba igcinaphi masuka la siya ku number 2 simbheke ukuthi number 2 u responda kanjani bakhuluma ngomhlaba bese baya ku number 3 mabefika ku number 3 semogcina mase beya ku 4 sekuqediwe haleluya so kuba ba planning ukuthi masuka la sizoya la bathi mabangena ngetest nge-pre-test le bengikhuluma ngayo last ngo chapter 3 ka Revelation verse number 10 ukuthi kwakwenzekalana emhlabeni ngoba ulondile izwi lokubekezela kwami nami ngiyokulonda ngosuku lokulinga eliyofika ezweni lonke lokulinga bonke abantu abakhile ezweni haleluya so mazenzeka lezi zinto zinama stages wakhona haleluya so ke kune stage la iseyifika khona usubona ukuthi la sekuyi stage sokugcina ayisekho into esengenziwa manje after that amen haleluya so le stage ke zilokho iqhubeka zikhula haleluya zize ziyofika ku last stage ukuthi wazi ukuthi ona lo ngane kathi kune pregnant bekuyini le pregnant bekupreke inumber of the beast ona lo lokho kwenziwa onke lezi zinto kupreparelwa inumber ye-beast the 666 amen haleluya so ke lithi iBhayibheli ke la emva kosizi lezo zinsuku athi uJesu uyotha ngabona lapho ukuthi hayi man sekubeyond abantwana bami ngeke sakwazi ukuyihandlisha le bese athi sengiyathatha ibandla that's why athi dala ninilungile ngobusuku nehora mlwazi haleluya why ningalwazi la iqale khona iye ya report ezulwini isikhalo salaba la iqale khona ya report ezulwini kwafika ku number 2 nabo bathi mafika bevaleleka ya report ezulwini ngoba ngabantwana bakaNkuluNkulu bonke laba bazothi thina ngeke siyithathe haleluya leyo digital ID ngeke siyithathe haleluya bafike nakulenye igroup athi bathi nabo ngeke ngane kathi lokho iqhubeka kuze kufike lathi uNkulunkulu hayi bona laba sasanele isikhalo sabo ezulwini amen dala bekhala
iyofika nini kulapha iyofika sebefile phela lapha ngakho ke into ngibathathe that's why ihlale nendukile obusuku nebona libasi hallelujah funda ke lo verse number verse elandelayo uthini verse number 23 khona uma umuntu ethi kini bhekani nangu Kristu noma nangu ya ningakholwa 24 ngokuba kuyokuvela oKristu bamanga uyazwa seyiphindwe kangaki le yabo Kristu abamanga la i-chapter A1 la kodwa sebephindwe 3 times uyamthola ku verse 5 uyamthola ku verse 11 so umthola ku verse 24 iloku yaphindwa awu amen iphindwela ukuthi vula indlebe onendlebe makezwe haleluya ukwazi ukuhlola ikhathi awu amen njenga ngetrap yakaskara itrap yakaskara yitrap ebikwazi ukuhlola ikhathi ayikho into ebeyenzeka emhlabeni bangayihloli njengoba bawubona nje moonlight ichintsha amakhala i-trap layer yayikwazi ukuhlola ukuthi kuchaza ukuthini wena ubhalelwe la khona la kuthi lawo ngama sign ukuthi indoda iyabuya be ready amen hallelujah so ke lithi iBhayibheli ke lapho unafunda khona ngoba libhaliwe ukuthi ezikhathini zokugcina kuzovela abaprofeti bamanga bagcwalisa iprofeti ukuthi wena bayiso lokuthi ukwazi ukubona ukuthi oyisi isikhathi ngamanye amazwi ngene emkhumbini ungasaphumi amen hallelujah Amen. Qedelela uye ku verse number 34 amen verse number 24 ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga baveze izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeka awulandalani kudukiswe nabanjani nabakhethiweyo ngabona ukuthi purpose ukuduka kwabanjani abasindisiwe amadodana akasezulwini lalela ngitshela usathana akusiwuntanga yethu Jesus baphethe usathana akusiwuntanga yethu akusiwuntanga yethu usathana kuqhamuka ingilosi amadodana kaNkulunkulu ezulwini athunywe uNkulunkulu ku chapter number 6 Genesis sekuduka abantu chapter number 6 akahleni ukudlala ngami chapter number 6 sekuduka ingilosi sivele ezulwini zize emhlabeni mayifika emhlabeni usathana uyibhekisa amadodakazi ibhizi ngabafazi qhamuka ezulwini zithunywe uNkulunkulu emhlabeni mayifika la sezikhohlwa uNkulunkulu into ayithume wona Nkosi. sezibhizi ngabantu emhlabeni ibhizi ngabafazi akusintanga yethu sathana sintanga yethu so besiyini thina edukisa abantu abasuka ezulwini uNoah uze wakhe umkhumbi because of lama angel ayeqhamuka ezulwini ezemhlabeni adukiswa usathana hallelujah Amen. besiyinti that's why kufanele uqaphele ngaso sonke isikhathi hallelujah futhi verse number 34 verse number 34 yes ngiqinisile ngithi kini lesi sizulu useyafunga manje ngiqinisile ngithi kini ini lesi sizukulwane asiyukudlula kungekenzeki konke lokho asikudlula kungakenzeki konke lokho fanele lezi zinto ziyimihelo esibonisayo ukuthi what time is it now hallelujah mabe gcwala umhlaba wonke lababamanga yazi ukuthi what time is it isikhathi sini lesi ukuso sekumele uyi-answer easy ukuthi is time of a rapture amen isikhathi sikaNkulunkulu amen hallelujah Amen. be ready manje uthi ke ngiqinisile ngithi kini ifunde lapho verse number 34 ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane asiyukudlula kungekenzeki konke lokho kungakenzeki konke fanele kwenzeke yonke lento kusuka ku verse number 4 funeka yenzeke le nto amen ngoba babuzile labantu ukuthi siyobona ngani ababuzeli bona babuzeli last generation izobona ngani ama sign okubuya wakho nawo kuphela kwethu azobona ngani sawuthi Jesu uqaphelani
Ngadukiswa umuntu. Amen. Hallelujah. Ngoba kuyoza abaningi ngegama lami. Sewuyayibhala izinto ezizokwenzeka before alanda ibandla. Fanele kuqale kwenzeke yonke lento. Bese wena mayifika ukuthi lalelani ke lana. Lesizukulwane ngiqinisile ngithi ukuthi le generation ayikudlula ngakenzeki yonke lento. Amen. Usibona ngani usele kulesi generation? Ubona ngale zinto ezenzeka manje. Ukuthi wena uyi last generation. Hallelujah. Mayethi lesizukulwane asikho. Ama generation la amanye asebuva ashumayelile ngalemlayezo. Kodwa ayengakaphili kuso lesikhathi. Thina sishumayela siphila sibona yonke into left and right and center. Siyibona yonke into ochathina si-end time generation. Mawubona abantu bahamba naked estrate oh vele ikhona ududuze ukuthi si last generation. Mawubuka abantu bebheme beyibhala umzimba kunama drawing umzimba wonke oh si last generation. Si generation ready to accept u-antichrist. Hallelujah. Si generation ready uku-accepta u-antichrist uku-receive u-666. Ready uku-allowa u-666. Silelo generation. Hallelujah. Amen. Isikhathi ophila kuso. Uthi ke la uJesu ngiqinisile ngithi lesi sizukulwane ukhuluma ngaleso sizukulwane. Yabona isizukulwane lesamathathu khuluma ngaso. Sizukulwane lesama extension sama fake isoke leso akhuluma ngaso. Isizukulwane lesifaka ama chain kuwo wonke umzimba iso leso. Isizukulwane lese pride. Hamba ufundele chapter 3 number 3 uTimothy. Ish. Funda Timothy, 2 Timothy chapter 3. Funda. Shashis awufundanga lapha ku number 24. Awufunda. Awumkhumbuze phela ungitshela ukuthi angafundi la. I tell you the truth. This generation will not pass from the sun. Ukhuluma ngayiphi generation la? First generation. Ukhuluma ngayiphi generation? Their generation. Yama chain. Yamache. Generation ehamba naked egqoka ifice ihamba estrati. Generation ehamba naked estrati. Khuluma ngale generation Jesu la. Uthi ngiqinisile le generation ayikudlula ungakenzeki zonke lezi. Funeka iqale kwenzeke yonke. Mawubuka amathathu nje emthini wazi ona i-generation edelela uNkulunkulu. Nkosi Hallelujah. Mawubona ama extension afakwe la ekhaya na i-generation edelela uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Bona i-generation efake yini lento lezi? Mayili. Emavuvu. Ma-island. Azange sakwazi nokubona. Omunye akafinisha uma lapha kimi uyayithanda lezi zinto mama wami. Nkosi Uzoyiswa. Sweet. Amen. Fathi ngelinye ilanga basesishop basesitoro manje utulandelwa ngomunye sister ayishayile lezi zinto zakhe naye ifakile zakhe ayifaka lo kwami asiwa ngamboni manje lo ngazi ufuna ukubalibani nje lezi ziyaphazamisa ziyaphala bazonikeza lona awubalele la ibhisi ukazi uyichaza ufaka into obonayo ukuthi zifakwa ngeglue khona umunye ngeke ngambona la sekayikhipha la bayicibula bayithi ola lokho ufaka ibody filler. Hallelujah. Amen. Generation ngitsina ngithi ayingidlula kungakenzeki konke lokho. Hallelujah. Uthi Jesu qaphelani ningadukiswa umuntu ngoba le generation ayikudlula kungakenzeki zonke lezi zinto ayibalile lapha eBhayibhelini. Fanele kubalwe lezi zinto ezila eBhayibhelini zize iphelele. Yabona ukuzamazama komhlaba kulapha. Amen. Umbuso uvukela umunye umbuso kulapha. Abazalwane bezondane kulapha. Awufuni. Qedile ngisho lapha. Funda lapha chapter 3. Timothy, 2 Timothy chapter 3. Verse 1. Verse 1. Yes. Abadukisi bezikhathi zokuqala. Ubona ngani ukuthi usayikhathini zokugcina? Ubona sekunabadukisi beze ikhathini zokugcina. Ubona ngani usayikhathini zokugcina? Sekunani? Funda lithi. Verse 1. Phinda isihloko. Abadukisi bezikhathi zokugcina. Ubona ngani ukuthi usayikhathini zokugcina? Ubona ngoba sekunabadukisi
beyikhathi zokugcina. Hallelujah. Ubabona ngani? Funda iBhayibheli. That's why. Yes. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina. Ezinsukwini zani? Zokugcina. Kuzoba njani? Kuza kuvela izikhathi ezinzima. Ezinjani lezikhathi ezinzima? Funda. Verse 2. Ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo. Ngabanjani abantu? Abazithandayo. Abafaki lezinto njengokuthi bayifaka ngoba kunomoya obangenile. Umoya kaAntichrist wokuthi bayithande benze lento esezwini. Amen. Amen. Hallelujah. Bafulfill it. Funeka ngikhulume ngale phela ngoba umama wami umama udala. Lelizwi lithi ey'khathini zokugcina kuzoba nabantu abazithandayo, abazigabisayo, abagqoka noma ikanjani ngoba yikhathi zokugcina. Hallelujah. Bazoba ngabanjani? Bafunde. Ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo. Nabathanda imali. Nabathanda yini? Angisho abantu abaningi bayahamba bayothwala abathwalela imali. Sebengabafundisi bayothwala ngoba bathanda ini? Ngoba yikhathi zani lezi. Bona abantu bedrive imoto eyingaka uthi wena badrive ngani bathwele. Baneyinyoka endlini zabo ngoba yikhathi zokugcina. Amen. Hallelujah. Bahlezi neyinyoka endlini. Bathwele, bathanda ini? Bantu beyikhathi zokugcina. Hallelujah. Ziningi izinto ezikhona la emhlabeni ezenziwayo ngabantu ezingavunywanga usimakade. Amen. Ngoba uphile ezikhathini zokugcina. Khathi zokugcina lezophila kuzo. Lithi ke manje iBhayibheli abantu bazoba ngabayiqhanyayo, abayithandayo, abayigabisayo. Abantu bamanje bayigabisa. Ngoba ngabantu beyikhathi zokugcina. Hallelujah. Awufunde? Ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo, nabathanda imali, nabazigabisayo, nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali. Akwenzeki lokho? Amen. Abantwana abangalaleli abazali. Ngoba yikhathi zokugcina. Hallelujah. Amen. Yekele ngabo asiye uDaniel chapter 12 verse number 4. Sifunde verse number 4 yena yedwa. Okuningi sikhuluma ngelinye ilanga siqede. Hallelujah. Kuba nezinto phela ezinye sizifundayo la endleleni esizibonayo ukuthi hey siphila kwesinye isikhathi. Hallelujah. Funde verse number 4. Daniel chapter number 12. uDaniel chapter number 12 bazalwane udingeka ukuthi simshumayele nje sibe nesikhathi simfunde wonke. Simshumayele wonke sigcina verse number 10. But ngenxa yesikhathi ngifuna ukufunda verse number 4 kakhulu. Ngifundele yena verse number 4. Daniel 12. Verse number 4. Yes. Kepha wena Daniel, verse 4. Kepha wena Daniel, gcina amazwi. Gcina amazwi. Yes. Unamathelise incwadi kuze kube sesikhathini sokugcina. Kuze kube sesikhathini sani bazalwane? Angisho isikhathi sokugcina lesi. La fanele kwembulwe imfihlakalo yevangeli. Hallelujah. Ukuthi sesiphila kusiphi isikhathi. Kuthiwa la uDaniel ubona i-end time. Angisho uNkulunkulu esimkhonzayo is God in the beginning, is God who knows the end in the beginning. Amen. Hallelujah. Amen. So manje uNkulunkulu uyamtshengisa uvulela iwindow ukuthi bheke ezikhathini zokugcina kuzobe kunjani. Daniel. Hallelujah. Lento ayibukayo uDaniel kuthiwa kodwa ayenzi ibe sealed. Because akusisikhathi sokuthi ivulwe ngalesikhathi kaDaniel. Utshengisa ukuthi makayitshele igeneration ezayo ukuthi kuzoba njani emhlabeni. Hallelujah. Kuzovelana emhlabeni. Awu amen. Mfundi le technology ekhona. Kepha wena Daniel gcina amazwi unamathelise incwadi kuze kube sesikhathini sokugcina. Yes. Abaningi bayakwehla benyuka. Ukwazi kube kuningi. Ukuhlakanipha kube kuningi. Ukwazi kube ngakanani? Awuyibona itechnology ingakanani emhlabeni? It's because ikhathi
zokugcina. Awu haleluya. Funde. But you, Daniel, keep this prophecy a secret. Seal up the book until the time of the end, when many will rush here and there, and knowledge will increase. And knowledge Will increase. ngoba yikhathi zokugcina. La ukwazi sekukuningi kodwa ukwazi kwe-deception. Amen. Amen. Akusukwazi lokho kufunwa uNkulunkulu ebantwini. Ukwazi kokulahlekisa abantu abaningi emhlabeni. Hey, Peter. Say go Corinthians chapter 4. And you Corinthians chapter 4 bude verse 4. Hallelujah. Amen. Ngoba yikhathi zokugcina. Lesi siphila kuso. Manje ithi iBhayibheli lana Daniel valela lamazwi. Ngoba avalelwe kuze kube yikhathi uDaniel sawubona iend time ngesikhathi sakhe. Ukuthi ayikhathini zokugcina akuhlakanipha kuyoba kuningi. Generation le ezoba yikhathi zokugcina izobe ihamba ngama-flight, izobe iphatha ama-cellphone, izobe ngenye generation ye-technology. Hallelujah. Njengoba seyingena ku-digital nje, i-generation yani ye-technology. Ayisafuni ukuphatha cash manje, sayifuna ukusebenza nge-technology. Hayi sesivele sithi ngesithupha. Awu hallelujah. Generation ye-technology. USathane uqale wayiprepare kuqala. Lalela, mayiprepare le generation uyenzela lezi zinto ngoba uyayiprepare le end time ukuthi kube easy ku end time to receive the mark. Hallelujah. Uyiprepare ukuthi kuze kube yikhathi zokugcina. Manje uDaniel uyentshengiswa yikhathi zokugcina ukuthi le generation izoba igeneration enjani. Kuzoba lula ukuthi uSathane mayithi introducer indaba ye666 ikwazi ukuyi-accept it hayi vele. Izokubuza igeneration yeyikhathi zokugcina. Vele uzophila kanjani baphithi? Mawuthi awuyijoyini lento uzophila mpilo namba bani? Ilula lento hamba uhlaba wena uvele uthi nje Nkosi yami. generation yekhathi zokugcina. Cha sijwayele technology thina. Dala siphila ngayo. Angisho besiphatha amakhadi sithi swipe. Manje sesiswipe ngesithupha. Or sesivele size nje umnyango laphana uthi uyeza. Uthi uyeza. Angisho sawuyifakile imark. Amen. Ha, suka. Uthi uyeza umnyango uthi khanda. Bathi bayaqhamuka omotha. Bathi umnyango uvule. Futhi ngijahe kabi lo. Ngijahe kabi lo mama. Hey angijahile le. Ngithi ngibona ngekuse ngubani. Uthi uyafika lapha. Uthi umnyango khanda uvuleke. Engibathe ngiyeza mina. Na umnyango uvuleke. Ukahlela. Sekuleso sikhathi. Vile qhamuka omunye andlule. Uthi kuhle angene. Nkosi yami. Hey madoda. Sangena vele. Ngoba yikhathi sokugcina. Sekusebenza i-technology. Bakutshele futhi bahlakaniphile bawazi, they are very wise in generation. Uthi hayi man. Ungayicakekisa. Dala lento esiphila ngayo. Ungayeka imali yakhe ebank iphela, ifreezer. Bayifreezer. Ngizokhala wena waphita. Hamba uhlaba lento, uvela uhlabe nje, bayahlaba lento ngeke uhlukanise loNkulunkulu lento. Nkosi yami. Usemnyango uthi. Bangena. Sebene mark abazibona. Baphuma. That's why ngithi mina lesikhathi ngisijahile. Hey, angisijahile baphika. Hey, ngisijahile lesikhathi. Hallelujah. Amen. Manje iBhayibheli ukwazi kuyoba kuningi lo lwazi olukhona emhlabeni, le knowledge egcwele umhlaba wonke. Hallelujah. Iyaprepare ukuthi mawufika lapha kube easy. That is why laba abaphethe imali yibo bokuqala basebehlabile lento. Iningi lapho. Ngoba vele bayazi imali yami ngizophila kanjani imali yami. Angikwazi ukuyeka amabhiliyoni wami lapha. Vele fanele ngiyohlaba. That's why uJesu ningalithandiswe besathi nezinto ezisezweni. Hallelujah. Wathandiswe uthando lweNkulunkulu lesuka. Hallelujah. Ngoba manje ikhathi zokugcina la ulwazi khona luningi. Hallelujah. Lwenzele lokho ukuthi deception kube easy to deceive many people because bazothi how ubaphetha masude uyilawyer. Ususho ukuthi lawyer lonke leli lingalahleka. Usho ukuthi doctor yonke le ingalahleka. Hoyi namba nabo president bahlabile. Wena ubunamba bani uhlaba ama president. Hallelujah. Isikhathi sokugcina.
Amen. Lithi ke manje iBhayibheli lapha ngalezo khathi lencwadi ifihliwe kuze kube seyikhathini zokugcina. Ulwazi liyoba liningi ezikhathini zokugcina. Uyobona ngetechnology abaphila kuyo. Amen. Generation yama 5G. Hallelujah. Generation yama 5G ezothi asizophila kanjani. Angikwazi mina ukuphila ngaphandle kwale technology ezosiza le. Ngoba ikhathi zokugcina. Hallelujah. Abayiroli ngoba abayenzi ngoba beyenza nje yenzeka accidental. No, iplaniwe. Yonke into iplaniwe in order. Hallelujah. Ukuze kuzobanjwa nabakhethiweyo. In purpose nje la ukubamba abakaNkulunkulu. That's why iBhayibheli ke manje libhaliwe lapha ukuthi you cannot buy and you cannot sell unless you have the mark. Hallelujah. You must receive the mark before you buy, before you sell. Before you do anything, you must receive the mark. Hallelujah. Ikhathi sogcina. Cela ukuthandaza. Baba egama likaJesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho liphilile ngamadoda endleleni. Nanti iBhayibheli lakho siyalifunda moya ngcwele ukuvula ingqondo zethu. Uthi sibona ngani ukuthi seyikhathini zokugcina. Baba sibona lapho sekugcwele yonke into. Baba yonke insiphi yawasha kulomhlaba. Zonke izinto ziyenziwa kulomhlaba. Isono sidliwa ngefork and knife lesikhathi. Baba wethu namandla. Lokho kuyasibonisa ukuthi seyikhathini zokugcina. Siyabonga Baba ukuthi usambulele izwi lakho ukuthi sibona ngani useyikhathini zokugcina lapho sekuvela uhlobo lwabantu olungakwesabi uNkulunkulu olukhuluma noma kanjani oluhamba noma kanjani olwenza noma kanjani ezikhathini zokugcina. Siyabonga Baba, thatha udumo namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Uyibele Baba